South Africa sabingelela kuphi nokuphulani khona ngendawo umduduzo wamkhunazo enibingelelayo sivela kwenhlangano ithuleleni sinibukela namhlanje kumhla ka-28 November 2025 la khona-ke sisemkhankasweni-ke 16 days against-ke i-GBV. Namhlanje-ke udaba esize ngalo-ke udaba olubuhlungu nje lokulimala komuntu wesimame phathi-ke kubaluleke kakhulu esibe sikudiscussa nosisi mhlawumbe sikutholayo ukuthi-ke ingabe uyawazi namalungelo akho if ukuthi unezinto ozitholayo emaphoyiseni noma e-police station mhlawumbe ezingakugcwelisi ngokwendlela obufike ngawo ukuthi ufuna ukuthola ubulungiswa. Ingabe ama-steps emapho kufuneka uwathathe na but-ke ake sizwe-ke udaba likasiyesi sibone-ke mhlawumbe ukuthi sizokwazi nokuthi sim-advise accordingly to simchayele mhlawumbe kuma-right platforms angakwazi ukuthi asizakale khona athole-ke usizo if efila ungathi akalitholanga ngosizo ngendlela efisa ngale emaphoyiseni ngokulimala kwakhe. Sawubona dadewethu. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Siyaphila. Ngikhuluma nobani? Khuluma noPhindile wakwaDani. Dan? Yebo eMandeni. Yebo ma. Yebo esigodini saseMacambini. Yebo. Yebo sisi wami. Kade ungithinte la wangisendela izithombe lapha ngathuka-ke ngibona ithombe enegazi nokulimala ngathi kunanenxeba lapha ogwazwa ngazi noma ukugwazwa noma ukudutshulwa endoda. Kwenze njani sisi? Yebo baba kwakuwumhla ka-1 September kuwumsombuluko. Shuthi bengihlala eKhonopia ngiqashile. September this year? Yebo September this year. Ngiqashile umqashi esasihleli kona kwakuwukuthi singamantombazane sodwa sasiba u6. Shuthi masihlala besihlala sinokungazwani nje izimpi zamantombazane. Yo lento engiphathayo ma. Ngazi noma ngiready ukuyikhuluma. So besike sihlala singazwani nje namantombazane sonke kodwa uyedwa intombazane ebike sihlale singazwani nayo sonke isifice kodwa sihlala khona. So masibanga mhlawumbe izinto zokuthi akazwani noklina bekuba nepassage ubuye ebusuku abangumsindo ngamabomu adlala iredo. Masivuka ekseni siyikhwirisha leyo nto bese iyaqala lapho-ke ingxabano-ke bewumuntu ongafuni nje yena ukuthi alalela abanye abantu efuna sizwe ngaye. Uyaphuza? Yebo uyaphuza. Shuthi njalo manginalezo ngxabano bese igcina nje indaba isala nami naye sobabili ngaso sonke isikhathi. Shuthi ngalolu suku-ke lumhla ka-1 September saphinde saba nenye ingxabano futhi. Leyo ngxabano yabankulu okudlula ezinye ngoba wayeumuntu wayefisa ngisho ukungibamba ngezandla shuthi wayeswela amandla ngokucabanga kwami ngoba waphatha induku wazongibulalela nebhodlela efuna ukungigwaza kodwa agcine engakwazanga. Yaphela ingxabano yethu uMastende wangenelela wabe sengena endlini ethatha isikhwama sakhe ephuma angimazi wayeyapi nami ngisale nginganaki lutho bebuye emsebenzini laba abanye siqashe nabo befika endlini yami bezozwa lolu daba ngibaxoxele. Ngithi nje kwakusaphela i-hour ehambile nengxabano yethu iphelile sezwa nje ngamadoda awu2 eminyango esenuka. Afika bingelela abuza ukuthi uba uPhindi. Ngisabele ngithi mina. Bethi bacela ngiphume phandle sikhulume. Ngale-ke mina ukuphuma nginqabe ngithi ngiyasaba ukuphuma phandle ngoba kusebusuku. Angisabise khona eminyango kasho ukuba akazile ukuzongincenga la mina. Uzongisakaza ikhanda ngenhlamvu. Ngiphinde nginqabe futhi. Laba bawu4 engangihleli nabo endlini esiqashe nabo bakhona. Ufike nje wabafoko officer wathi abayikhoneni elilodwa. Make bawubanga umsindo nje nabo uzogibela phi kwabo. Silo sinengxoxo-ke emile eminyango-ke kuze kuye ekuthenini azagcine engenile endlini. Lo omunye umile angene yena. Mayifika ngishayeke. Angishaye ngeimpama. Athi ngithe phuma phandle ngalo ukuphuma phinde angidonse-ke manje. Ngibhalanse ngefridge ngangihlele eduze kwefridge phe kombhedi. Balance ngefridge angidonsa abone ukuthi isikhathi siyahamba silokho sinale mpikiswana naye azagcine idonsa-ke lento ayephethe ngoba wayelokho ethinta la kuyena ngangokuthi nami ngase ngiyitshelile ukuthi shuthu uzongidubula yini kodwa nje emqondweni wami ngiyazi ukuthi babethunywe le ntombazane engangixabana nayo ngoba wathi mayiqhamuka nje umuntu engimaziyo engake ngambona
eze kuyona le ntombazane. But ngangafuna ukuthi ngikhombise kuyena ukuthi hawu ngiyakwazi nje wena. Wasigcine sekhiphileke lento wayeyiphethe ke walokho engiphinda ke efuna ukungigwaza ebusweni ngazama ukuvika ngengalo nangezandla. Kwakuyintona eyikhipha? Ibhodlela le-Black Label. Wayelibulele nje ngoba uphiso wasalawa ukhomba ukuthi wayelibambe ngala elibulele kuleli side elingala. Aloke ngiphindelela ke ngigwaza ke kwazi kwabo ukuthi angimazi ukuthi wathuswa yini waze waphuma wabaleka. Ngibese ngivula icala emva kube sengiphumile esibhedlela ngakusasa. Ngalivula eVerelem. Ngalivula kahle icala ngase nginikwa abaseshi abawu2 ukuthi beze ke endlini ke. Abaseshi ngahamba nabo mangihamba nabo umseshi kwakuwendiya noyedwa ngizomusho nje isibongo sakhe mangiqeda ukuthi uba mayefika akafuna ukuzobuka endlini kuphela wathi angimnike inamba yentombazane leyo kuyiyona yona yangithumelela ngabantu wayifonela intombazane yathi ayikho wayesethi ayifike estation kuyena. Nakhona ngangagculiseka ngoba zange angene ngisho endlini yami ukuzobona nokuzothatha nje evidence enye esendlini. Hayi ngabuyela futhi estation ngalelo langa ngizosho ukuthi angeneme ngendlela abafike benza ngayo. Ngathola umunye ubaba nje angisakhumbula ukuthi uyini estation wambiza yena lo mseshi wasihlalisa phansi sobabili wamtshela wathi ngikukhiphile ukuthi uyosiza umuntu ngoba nakho edinga usizo ufike wenza njani. Wachaza ngendlela achaza ngayo ke. Wayesethi phela kumele update umazisi ukuthi ufike watholana. Hayi ngigoduke ke ngokuthi ngilo ngixhumana naye umseshi ukuthi intombazane ifikile yini estation. Hayi ngimthole umseshi antshela ukuthi hayi intombazane ifikile estation ithe intombazane amagama akho umseshi. Yena uyibuzile ukuthi after sixabene ama moves ayo ashone ngapi. Yasithi intombazane ke iqeda ukuxabana nami ya endlini yayo yafonela indoda yayo ukuthi amlande ngoba akekho right ukuthi abe lapha. Indoda yayo yathi ifelwe imoto. Wayena se decide ukuthi akaphume ayome ePaki. Uthi wama ePaki mayeqeda ukusuka ePaki wahamba wayezwelisha. Ngazi ukuphi ezwelisha. Ngenhloso yokuthi uyocinga umqasho khona ebusuku. Kwamani Uhamba emoto. Umi nje ePaki ngeimoto okusho kwakhe? Yebo ngokusho kwakhe mayitshela umseshi. Sebusuku nje. Sebusuku yebo. Uyisafe indawo ngakunini? ePaki anginayo sure ukuthi safe kodwa kuseduzane nala isiqashe ngakhona ePaki. Okay. Uthi ke wasesuka ePaki wayezwelisha wangamthola umuntu wendlu wabuya wazoma futhi ePaki. Wama ePaki isikhashana waphinde wasuka ePaki waphindela ezwelisha. Endleleni yakhe esabheka ezwelisha wa withdrawa imali. Uyambuza ke yena ukuthi yani imali uthi wathi befuna ukuthi abambe indlu mayeyithola. Wabuya ezwelisha wadlula endaweni la kuphuzwa khona waphuza wabuya endlini mayefika mina sengilimele. Ngiphendulana naye umseshi ngiyambuza ukuthi kodwa lento ayichazayo isobala mina ngokokwami uyile ezwelisha mhlambe uqinisile kodwa ebengayile ukubheka indlu ngoba isebusuku awukwazi ukubheka indlu ebusuku. Ufika akayithola indlu uphindwe yaphindela endleleni withdraw imali yabo ayenzi isense. Wayesethi ke umseshi ngokokwakhe yena mayeyibuka uye ebeyolanda lezi igebengu vele bezizongilimaza. Waphindela emuva wabakhiphela imali wabaholela waseyabuya ke ezindlini. Kodwa ke khona noma kunjalo ilink ayikho. Nami uyangithuma ukuthi angibuze ngihambe embuze ebantwini ngicheke nemizi enamakhamera eduzane ukuthi ngabe bambona yini emile ePaki. Lathe lama akukho lula ukuthi ngenze lokho ngoba nami nje angisekho kwakhona ekhonobha ngiyasabela nami ukuthi ngihambe embuza ngoba ngisasaba. Sagcina nalapho ke nomseshi ke
ngahlangana naye Verelem ngibuye emsebenzini ngobe sengishintshe nendawo yokuhlala ngambingelela wayesethi hawu uyazi angikakayi ukuthatha i-statement labantu awunabo endlini kodwa ngizoyenza iplan. Ngiyamfonela angase ngamfonela kangaki incingo zami akayibambi ngiyambhalela ku WhatsApp sengambhalela ngisho ama message akhona akangiphenduli nakhona. I-police station ke pasenzela kani? Yase Verelem. Okay. Yebo. So kahle wakwazwa wena umuntu wesilisa? Yebo ngagazwa umuntu wesilisa. Ongakwazanga futhi ugcine ukuthi nawe wenza ukuthi umbone kahle ebusweni umkhumbule. Akuyena umuntu ojwayelekile nasendaweni? Umuntu engimaziyo engake ngambona eze kule ntombazane besixabana nayo. Okay. So njengamanje ofisa ukuthi sikusize ngakho kulesi simo sonke sokuthi ulinyazwe kathuleleni ikuphi? Engikufisayo mina baba Mkhwanazi ukuthi ningilekelele ekuthenini ngithola iclosure kuyonke lento ngithole nobulungiswa ngoba umseshi wangitshela nje emadlebeni ukuthi cause ngambuza mina ukuthi ngabe le information ongitshela yona sekuyikho njalo yini wathi hayi sekuyikho ngathi kungenzeka yini le ntombazane igcina ihamba nje nalento kuphela kanjalo wathi kungenzeka ngathi mina akukwazi ngeke ngize ngihlalele ke lento ngoba ngiseyinhlungweni ngilimele nginezikaya nje konke la ngilimele kwabo ukuphela lapho. Ngiyacela ukuthi ningisize baba ukuthi abangakwazi nje ukungilekelela ukuthi ngigcine ngithola ukuthi yini umseshi engayisukumeli phezulu indaba yami ngoba isobala ngokubuka kwami ngilimele nje akuyona nento encane. Ezebhlungu lento yazi yabo manje. Kwazi umuntu wesilisa umuntu wesifazane. And thank God nje ukuthi awuzange uphumele eminyango ngoba walefe ubuphumele eminyango. Should nebe u2 nje mhlawumbe bagcine bekwazi be-2. Yabo but ke it disappointing in the hand of amaphoyisa on that side ukuthi bese ke behluleka bona ukuconnecta wonke lamadoda azokwazi ukuthi aveze ukuthi ngempela ngabe beqhamuka phi labantu. So awukazi uphinde umfanise nasendaweni nomuntu wakwazi? Angaze ngimfanise ngoba ngabe umndeni wami nje wabusungilanda ngasuka nje khonopya ngayohlalela ezihlobeni ngasukela ezihlobeni sengize emsebenzini ngoba bengisebenzela khona ekhonopya vele ioffice belisase khonopya engisebenzelayo. Ngalo ngigibela ke ngemali enkulu ngisuka oThongathi ngiza ekhonopya kwazi kwabo ukuthi ioffice liyathutha ke seliza la elikhona ngase ngishintsha indawo yokuhlala. But another thing that is confusing la kule mitha yakho ukuthi if na abaqashi but ke bese bakhona ke onohlala esusumsindo kanti uma stand usuke ethulethini because angithi ubebona makuthi wakwazi ukuthi afika azokhuza kulesi gama sokugcina. Yebo uma stand ngiyamsola kakhulu ngoba ama methods maningi nje ahamba kuona mina ke nje bengeke ngimbhalele ngisho imessage ebusuku ngaze ngelilanga ngaze ngamtshela ngathi mina baba uMthembu khona okumele ahambe makukhona isiqashe esihluphayo kanje fanele uhlale phansi udecide it's either khamba yena lo sisi nokhamba mina. Ngalelo langa ngisho ngalelo langa ngingazi ukuthi usazongithumela ngezigebengu ngaze ngaphimisela ngathi ngifila ngazi ukuthi unokumsaba okudlula thina sonke siqashe khona ngoba ziningi igigaba engathi mangiyibalo wayezenza kodwa uma stand elokhe engasukumeli phezulu. So abanye ke ama lieutenant ebenihlala nawo bazenza itatimende emaphoyiseni bona yabo akaza azaye ngisho kubona ukuyithatha. I-case number wakunika? Yebo ikhona case number. Uyibo wagcina ngisho ibhodlela elalisele phe kombhede wagcina ethe uzofika ezolithatha akaze azalithatha ngaze ngalitshina nami. Iyasolisa ke mezoba njalo yabo. Ngaphela umseshi befuneka phela abathole laba abanye. Yebo because the witnessing esidini lakho yabo basiphosa statement ukuthi ngempela kwenzakalani. But ke ukuthi umseshi uthi akayanga sazothini kodwa ke umama ophethe lapha ngithe kepha ngithi Verelem. Yebo Verelem. Umama ophethe sasiteshi lesana ngiyamazi yebo.
Nakwi-case le yengane nje kwakuthiwa ilala umuntu omdala ulala nengane uthi uyamlala laphana ko-Canopia, hayi nothi Canopia, hayi Canopia. Yebo, ngayibona le. Yes, uyena mphathi-ke wakhona laphana umama wafika sake sahlangana ngaphambili. But-ke mhlampe-ke soke umuntu azama ukuthi-ke axhumanise naye. Yebo baba, ngajabula. Abona mhlawumbe ukuthi-ke imetha yakhe angazama kanjani ukuthi a-intervene kuyona ukuze kukwazi ukuthi umseshi enze okufunela kwenze. Because nakhona phela singasho ukuthi sithi akabophe noma kungahlangana ubufakazi ngoba inkinga iba yilokho phela kwesinye isikhathi. But-ke bese-ke thothi iphosta selingaphansi kwencindezi ukuthi liyibona lisaba mhlawumbe ukuthi litshele ama-families ama-victims ukuthi hayi la mancane amathuba ukuthi le case ingakwazi ukuthi ihlale enkantolo. Because inkantolo isebenza ngamakhesi akwazi ukuthi ngempela uma ehlanganisa ubufakazi bukhona la singakwazi ukugwema. Ngoba umuntu uma kuye kubuhlungu uma ngabe umuntu useboshiwe uyaphinda futhi useyaphuma ngoba lowo muntu usesekubuya nezindleko because uma yenza civil claim against unlawful arrest. Yebo? Yebo. Sekuyindleko lezo. But-ke kule iyathusa uma ukuthi-ke umseshi wenze ngohlobo enze ngayo, yebo? But-ke let's say we can try to get some answers wena ukuthi si-connect-ke kubantu aba-right abazokwazi ukuthi-ke badonse ifayile yakho bezwe ukuthi kuthiwani babhalise i-statement bese bebona ukuthi is there a case ngempela noma, yebo? Yebo. But siyabonga nje ukuthi impilo iyasinda sisi. Yebo, ngiyabonga nami baba. Siyabonga nje kulokho ukuthi impilo iyasinda. Likhona iy'thombe-ke la umZulu ngicabanga ukuthi lo phela ezinye ziyasabisa uzokwazi ukukhetha mhlawumbe bonke zingakwazi ukuthi zingene ngoba into enegazi mhlawumbe babe basabe ukuthi siyifake la ko-YouTube. Yebo. Yebo. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga nokuthi nje unginake ungisukumele phezulu ngoba bengilonga ngithula ngithi ngingakabi ready ukuthi ngikhulume. Kokunye ngithi angiliyeke lolu daba livele lidlule kanjalo kuzongisiza ngani. Ngilokho nje nginemibuzo eminingi nje ukulandelela nomndeni wami ngala udiniwe nawo, yabona nje. So ngase namhlanje ngavuka ngathi hayi akwengilibeke obala udaba lami mhlambe ngizogcina ngitholile iclosure ngoba njalo nje mangihleli angisakwazi ukufaka ivest sefanele ngifake izinto ezimbozayo kanje ngoba ngilimele nje konke la senzeni. Siyabonakala ikala? Yebo siyabonakala. Sengihlala nje ngaveza. Sengihlala nje oneka nje insini. Siyabonana manqaba ya. Ngakho. Esandleni nje akapholi ngishona ngaphakathi. Amastisha bacela ukuthi isandla. Okay, esandleni. Umuntu wesilisa-ke kwazi umuntu sokubona ngala futhi-ke. Futhi nje kwasinda la ukuthi sebusweni angafiki nasebusweni. Ngazama nje ukuthi ngivikele ubuso ngoba wayethi ungigwaza ebusweni yena njengoba mina ngafika ngala ngabhlokha nangezandla. But-ke kunena kanjani sixabana nawe la bese wena uyaphuma emva kwalokho sekufika abantu bezongilimaza? Namagama maningi nje amagama wawakhulumayo akhombisa ukuthi uyangithreatenisha ngoba egcina nje wangikhomba wathi nje wena uzoyithola into oyifunayo. Kwabanye ababekhona-ke khona lapha egcekeni bathi into engathi yaplanwa emini ngingekho ngoba kuthiwa wayelokhu esho ethi hayi namhlanje kuzochitheka igazi, namhlanje kuzochitheka igazi yena lo sisi lo. Nokubaluleka nje bafethu ukubambisana manihleli ndawonye, yabo? Especially-ke nje nabantu besimame ngiyabona abantu besilisa but-ke yini esingenza ukuthi mhlawumbe nihlale ngokuxabana njalo because uma phela kukhona ukuthi awenza kahle laba bekubonisa nabanye siqoqe phela ngoba ngeke bakusukela. Yebo. Njengoba unithi nje kade nithi angazi dlala iredio ebusuku, yabo? Abuye maye kade ephuzile apheke shuthi usuke ejethe uyapheka ulambile. Intuthu igcina affecta sonke ngithi imqasho yabona ukuthi ulayini. Masivuka mhlawumbe intathatha intuthu nansi sonke siyamemezana masithi siyamnokela hayi ngelilanga saze savula isicapha samfica nawo ulele phansi intuthu isimhilile. Hayi attend lento eshayo masilale masivuka ekseni sonke sithi sikhuluma naye kahle nje hayi avela akhwele phekwethu. Unebulawo. Avela adilike kuthina sixakwe yini yena mayeshisa endlini. Kuningi babo kwakwenzeka. Kodwa na mastende ngiyamsola ngoba ukuthi wasiletha down even noma kodwa wakhe wazwasho wathi ufila ngathi bangifeyilile ngoba kade udaba ngangilongo libika kubona ukuthi hayi bo na intombazane isihlukumeza sonke kodwa bengayi-attend. No, sizozama thina njengamandla ethu ukuthi sikuphushele eminyangweni e-right bese sibona ukuthi yona-ke i-act ithini kulokhu yabo esimeni sakho, yabo? Yebo. Especially futhi njengoba kusayimetha-ke ekanje
nendaba ye-campaign le bengisho-ke 16 days against i-GBV. Yes, sikulo mkhankaso nje njengezwe esithembayo ukuthi-ke bazosukuma benze ubulungiswa. Yebo baba, ngiyabonga. Yebo, unless uma kukhona okunye kade ufisa mhlawumbe ukucela usizo ngakho. Hayi akukho baba, bekuyilokho nje ukuthi ngiyacela uku-attendela le metha nje ngoba angisazi nami ukuthi ngenze njani. Ngiyayibuka ukuthi izogcina nje iphele kanjalo, ngisele nobuhlungu mina ukuthi ngolokho nginento nje ngilo ngiyibuka njalo impilo yami yonke. Ngibe ngingazi ngempela ukuthi yini lengaka engingazi ngibulawelwe yona. Yebo. Yebo. No, hayi sisoma vele usagoduka emakhaya ngithi. Yebo ngisayikhaya. Lo dokhala singakubambezeli kakhulu la uthweleni. All right, baba ngiyabonga kakhulu yebo. Yebo, South Africa nakho-ke besize ngakho. But-ke ngiphinde futhi ngigqugquzele ukuthi-ke nakubantu besimame nathi-ke sabantu besilisa ngempela kubalulekile ukuhlala ngokuzwana mangabe nihleli nje as a group of abantu yabo. Kungabikho ngempela lokho ngxokonxoko because sigcine siyenza-ke izinto ezinjengalezi yabo. But-ke hoping ukuthi nawe sizilaphe khona mhlawumbe uma ukuthi ngempela he is the reason ukuthi usisabe nje yabo ukuthi uyena mhlawumbe way behind leyo nto leyo ukuhlasela kasisi. I hope mhlawumbe nayo you'll find kunembeza yakho ukuthi akwazi ukuvela akwazi ukuzokhuluma nosisi yabo. Ngoba egcineni loya muntu uma ekwazi ukwenza kanje kumuntu wesimame futhi bangaka abanye mhlawumbe asengakwazi ukuthi enze kanje kubona because ukwazi umuntu efane kanje ngebhodlela. Asazi-ke but-ke asifani singabantu eSouth Africa. Abantu nomuntu ucabanga ngengqondo yakhe-ke bese ebona ukuthi akenze uma ngabe namandla okwenza. But-ke asasi ngathini. Mina Mduduzwe kwaMkhwanazi egameni lenhlangano Ethweleni siyabonga kulolu daba besizeka namhlanje sobona usisi sithi nisale kahle emakhaya. Ngiyabonga. Ngiyabonga.